emakhosini Camagu Lesedi Lekganya. Well, abantu abadinga uncedo bayabuza concerning indaba yesithunywa. Please don't forget to like and subscribe. Iyinkinga because of abantu babambelele kwibongo. Ungaphahla uphahle kungafinyeleli ngenxa yokuthi ubiza ibongo. Ngiyazi inzima noma ngithi iyadida le engiyikhulumayo manje. Kodwa ke yebo ngihlezi ngithi indaba isemsamo. Emsamo kula sithola khona izibongo zempande yakho, kodwa akusho ukuthi uma uyozibiza lezo izibongo zochamuka ngobuhle. Uma uya emsamo kwamele umsamo ube uhlolile ukuthi uma ngiphahlela abantu abahlelisekile na. Kubuye futhi izibongo ziba yinkinga. That is me when I help people. Angikhumbuli ngithi biza uKhumalo, biza uDladla, biza uDludlu, biza uDladlile. Because I know ibongo asithathe labo esiphilayo manje. Esibongweni saka Zikode sisodwa nje esakabo mama, mhlawumbe ngenza umzekela kusona isibongo sami. Kunabo malume, abomzala, umndeni ogcwele omkhulu. Khona abathakathi, kukhona abathwele, kukhona kuningi. Imagine mawuzobiza leso sibongo. Nasedlozini nabo bakhona bonke lama character engiwabalayo. Kuyenzakalani ngawo? Ngoba mawuthi abaka Zikode kumele beze bonke. Bahlambulekile nabangahlambulekanga. Cala ke manje awusayi understand ukuthi mawuphahla ngathi ungagcine sowuyeka ungasafuni lutho. That was me. Bengayazi meaning yokuphahla. Isimple ngihlezi ngiyibuza ukuthi ububiza uma wakho Zikode, Khumalo, Mcuno. Asibuyele. Ubungabiza uma wakho nobaba wakho ngiyibongo. Ungabiza ugogo wakho ngesibongo. Now, uma uthi ngibiza abakabomama, abakubobaba, abakubogogo, abakubomkhulu abahlambulekile, then you're saying something direct to a point. Abangahlambulekanga ngisazonilungisela. Isithembiso kodwa ekufanele usigcine. Rather ungaphahli. Ngoba kukhona abantu sengikhulumele ebantwini abaloku babhizi baphahla ngesibongo kanti bayenza ingozi. Abazi ukuthi lesi sibongo siza ngeyinkinga phezukwabo. Isibongo siyinkinga. Isibongo singakuyenza ukuthi ungahlabi ukuhlaba nanoma ukuyenza umsebenzi ungakuphi imvumo ngenxa yesibongo. Ibuyela kwimilanjwana. Njoba ngihlezi ngithi uyabona mawufuna ukuba umlanjwana ongeke abe neyinkinga concerning izinto zikamoya noma ukukhuleka into zakho zifinyelela. Akungcono into efana nesinto ungasenzi ngoba uzalelwe esoneni vele. And it doesn't mean ukuthi uyicase, kodwa ngoba uzalelwe esoneni kusesenamacala ekufanele walungise akuhlanganisa noma abahlanganisa kabomama, kabobaba, kabogogo, kabomkhulu. Akungcono uyeke ngoba uzovusa into ebizwa isivunguvungu sombango. So namhlanje mawuzothola ukuthi umntana uyabangwa, it's because of umama bengafuni ngaye, kabobaba athi bayahlupheka noma bebangamfuni. You know le inkulumo. Yes, there's one thing ekufanele niyazi. Inkulumo yala emhlabeni
neyangale ethongweni ayifani. Angakenza kabi ubaba wengane nengane ungasafuni ukuthi isondele, kanti lo mntana uze nge-purpose vele yokuhlanganisa le, bekufuneka nje igazi kuwe, not ukuthi ube umfazi wakhona, not ukuthi ube indoda yakhona. Hey, ngifuna ukujula kodwa ngifuna unichomela njalo. Ngobani? Ngoba bahlulekile ukunishiya ngama-knowledge, nami ngiziphandele, nami abangishiyanga ne-knowledge, so ihamba njalo, kodwa indaba yikho lapho. Namhlanje uzozibuza ukuthi kungani uma sithi uyahlolelwa sithi hawu wongamelwe yibo bonke kodwa abashadile abazali. Kukhona leli mawuhlelwa ukuthi uzofika kulomhlaba, usuke uhlelwe abadala, uhlelwe umdali for a certain purpose. Bekufuneka nje igazi, kuthe umdali makabheka ukuthi igazi laka Khumalo negazi laka Thobani malingahlangana lizoyenza lento mina engifuna ukuthi iyenzeke, abe umelaphi wesizwe noma abe into ethize, mhlawumbe abuse umhlaba othize, ngifuna ukuthi abe hey nisa bayibiza ngifuna legama balithanda ukulisebenzisa ey'nkonzweni bathini, nisantengantenga kakhulu abesithunywa, nisantengantenga abayumnguni, nisantengantenga because of ukuthi anikhoni ukuthi umoya uhlale nani ukhulume nani, nifuna ukuba nihlezi ninabantu nihlezi. Never, ngeke umuntu kamoya, ngeke umuntu kamoya uhlezi uphithizela, kuyadinga ukuthi ube nje. Mina ngcono ngoba sengiyazi ukuthi okay nginemfundiso. Kungani ngithanda ukufundisa? Ngoba kubuhlungu ukuthi ulapha umuntu ongenayo knowledge. Fana ukuthi uphi imali. Angifuni ukuthatha imali yenu nje, mina angifuni ukuthatha imali yenu, ngifuna isikhanyiso esikhanyisela wena ukukhanya. Angifuni into yokuthi manje yenza lento ngukuyeke, ngifuna ukufundisa. Nalaba abangifonelayo abafuna uncedo ngathi ningazifundisa uke ningene kuma-video ayi-10 20 nje kancane before niza kimi ukuze nizo-understanda. So ngiyabuyela futhi, indaba beyingekho ngumlanjwana, bengenza example ukuthi into yeyibongo iyayibulala iyasibulala isiphiwo sakho, iyabulala inkolo yakho okuyo esikhathini samanje. Uzophahla uphahlile, baningi abayekile ukuthandaza, baningi abayekile ukuphahla. Ngasho futhi nawo umkhuleko ukuthi stick to one prayer point, uyizilele, ungakhulekeli everything. Leyo i-rastation yasesontweni futhi ngaphandle kwe-rastation umkhuleko wabafundisi nabo-bishop mase banikhulekela nonke ngey'nkinga zenu, but uwedwa nje for your problem, make sure you stick to one prayer. If it takes 7 days, it takes 9 days, do it so that uzothola the right answer. But mixing ama-prayers, ubiza ibongo awuhlanganiselwanga, idlozi awuzange awazi nedlozi eligezwayo phezu kwakho ngaleso sikhathi. Lo moya ophila kuwena umoya ohlushwa, umoya womuntu owazibulala, uhlezi une-anger, uhlezi lo muntu loyo up until uyongena egodini ngalo anger izolokhu iziphinda generation to generation. That's why uzothola ukuthi lekhaya leli abantu balapha afaka buhlungu, lekhaya leli abantu balapha lekhaya abashadi lekhaya. So ama-cases nawo kwamele niwabheke ahlanganisa yini lento engikhuluma ngayo yesibongo. Lesi sibongo sibizayo sivusane, thinginiyeke.